wasiwangani ushipimbi lisawa mina ngengoma lento mntalapi yaphethe usho omunye umgcene sawa mina ngengoma lina benkosi lina besilo lina bakaMdlekombana kulo lonke likaphunga noMageba kulo lonke likaMthaniya la kufika khona lo mbukiso wayo lapha eMlaba Media cela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi the very best YouTube channel ubingelela mina kumfowabo Nkeshenkeshe umJJ vete bafazi bakangile unkinga simqale ka ngoba simqale ngenkomo yeStick ukunzi sematholeni imbongi semaximbeni abaningi bashiya endleleni bemile bekhamisile bethukile lenkondle baxakile phela bese ngifikile nekhali zami sengilolile sengishiya ipeni iphepha nalolimi lakwaZulu uZulu omkhulu ngangezulu ngingumZulu phaqha futhi ngiyashaqa amafindo bekufasiwe ngiyaqaqa kanti udaba ngithi nje asilidingide namhlanje iyo le ndaba le ukuthi umfowabo kaGcwensa cha bafowethu mina nje ngeke ngikubeke ngikufihle lokho umfowabo kaGcwensa njengamanje usithathile ihlalo sobukhosi somntalapho angifuni nje ukuyalena nalena umntalapho angiboni ukuthi futhi umntalapho uyofika kuleli zinga number 1 nje eNingizimu Afrika ngokushaya umntalapho wonke umculo wamaskandi usezingeni nje liphezulu wabo umntalapho wakhe yabona into engabhori leyana mfowethu mina ngabe ngingasaqali ukumuzwa kule album ayikhiphile bese ngingamuza kule ngoma italapha kuyo kakhulu ama full bhakaza amagundwana aphaphathe ngathi aphuma empushweni italapha kakhulu lapha ojezi elikhulu ondle emnyama yabona lapha umntalapho usuku sezingeni eliphezulu kakhulu ezelandle ngisho umfowabo uMakhalibhotha abulingisele njengoba njalo ethi ugqiza eselahleke nentambo yaOx yabona masikhulunywa ngomuntu okwazi ukutalapha ke lo muntu lo usezingeni eliphezulu kodwa into engifuna sikhulume uNavigator for Gcwensa uthi uyawuyeka umculo cha ndimande siyakucela ndimande siyazi ukuthi yebo khona umculo uneyinkinga zakhona kodwa mfowethu uyeke umculo kodwa sicela ungawuyeka umntalapho ngeke sifunde siwuthola umntalapho kuleli zinga lakho yabona ke lo yenze kule album uyikhiphile yabona mfowethu umfowabo Khumalo hayi into yenze umfowabo Khumalo mfowethu usoma ndoda hayi yabona futhi hayi cha mina futhi unxuswa yimina umfowabo Nkeshenkeshe ngiyacela futhi ngicela nje ungalinge uzuyeke uyeke umculo kodwa ungayeka umntalapho mfowethu ngiyacela mfowethu ngoba manje ifeature le certain part ngomaskandi leya eyona eyizinda kakhulu futhi eyona ama-fans njengathi nje esiye siyithande kakhulu siyakucela Navigator mfowabo Gcwensa ukuthi nje mfowethu noma umculo vele kuthiwa uzokhipha ezomntalapho kuphela vele wenze nje njalo straight ngoba ngiyakuthembisa bhuti i-content yawo angiboni ukuthi ukhona osondela eduze kwakho akekho ngisho kuthiwa uyathanda mfowethu ngisho kuthiwa uyathanda hayi yabo nje kahle kahle mina ngiyakunika isihlalo sobukhosi somntalapho mfowethu number 1 umntalapho yabona abantu yabona ukhuzana uma engaqhubeka ngaloya mntalapho wakho ethi mgodi wonke lona eshukubosha kwakhe njalo ibhadi lapha yabona ke lapho hayi umfowabo uPungose lapho wayesezingeni lakho nalapha igcwame lesha lithi ethi uguquguqe uNkulunkulu impilo kaNkulunkulu noSathane bamqatha nje kwamhlaba wasuza washipa waphuma usigwebo ngoba eminyama kanje mnyama njengathi usikazwe ngathi ugejwe imamba yabona ke nalapho hayi abantu izinga lomntalapho wakho ke izinga lomntalapho wakho ke lo yabona futhi siyakunxusa ke mfowabo Gcwensa nje ungalinge mfowethu cela udlule ngo like no share no subscribe nileka wasiwangani